Wazwa nonya wemntwenkosi kusho mina kwelinye ibhungu edolobheni. Bangangi nje abantu osuhlangane nabo la endleleni ababhalwe ebusweni ukuthi namhlanje abazi nokuthi bazolala bedleni, kodwa wena ukwazi ukuthatha ukudla ukufaka emgqomeni. uNkulunkulu umuntu okumuntu osiza umuntu ngomuntu. uNkulunkulu balahleka kunina mhlanise empilweni zena nimdinga umuntu. Ngitshela iqiniso, mawungaba uNkulunkulu nje usuku yini ongayishintsha ngomuntu. Lithi leli ibhungu ngingaqala ngokulungisa amaphutha enzeke ekuqaleni. Ngangaqala ngokudala uEva, ngigcine ngoAdam ngoba amandla anikwa besilisa iwona la wenza ukuthi bengalawuleki. Mhlawumbe kube wonke umuntu wayedalwe nezimbambo zakhe ngabe besifazana bancikile kangaka emadodeni. Ngangizofundisa nini ukuthi usuku luyelinye ithuba. Obekuyiphutha izolo namhlanje kuyisifundo, kungenzeka kusise empumelelweni kusasa indlela yasemhlabeni ayikazi yabalula. Mangayeke ukuphilela abantu ngingancipha nokuhlupheka, nina niyakuthanda ukubuka. Amabhokisi emaleshisiwe isiyabiza imingcwabo yanamhlanje, mina ngifunde ngani ukuthi sekuyakhokhela ukufa. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso, anikaze nilibone. Abaziyo bathi uyohamba ushona, iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osuke ufuna ukulizwa, wena ufuna liphi? Uthando luyimali, imali uthando, sathuka sonke sabukana ukuthi kanjani. Ube sekhipha inkulungwane zamalandi enezithombe zabesifazane phakathi, uthi mina mangifuna owesifazane ngikhipha imali. Inini nisibiza ngamabless. Manje le ngane eyididekile ayisazi ukuthi ikhonze bani phakathi kaMdali nemali. Ngihamba ngiyafuna. Ngifuna iqiniso, anikaze nilibone. Kunabesifazana abangababulali. Kuyothi mhlaba efa kunamacala okumele bawathethe, ngoba bafike badlisa izingane zabantu maqede bayifebele. Mase ziyibulala leyo mphefumulo isale ezandleni zabo ke nawe uhamba ufike ubatshele. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso, anikaze nilibone.